Olmaphiko olufinyelela kuzo zonke izindawo njalo ekseni ngesonto uNkulunkulu siphele lithuba lokuthi sikwazi ukukhuluma ezimpilweni zakho, empilweni yakho nempilo kaloya dadewethu nempilo kaloya mfowethu. Njalo ekseni kusukela ngo9 kuyosha u12 sisuke sithi sikhuphukela eShilo endaweni engcwele la sikhuphuka khona nokuhluleka kwethu, sikhuphuka nokucela kwethu, nokubonga kwethu, nokunikela kwethu, nako konke okwethu uqobo lwethu. U9 kuya ku12 njalo ngesonto la emsakazweni wakho Ukhozi FM. Kuye kuthi ke ngo11 kuya ku12 bese siyashintsha sesithi uhambo noNkulunkulu. Sibheka isandla sikaNkulunkulu ekuhambeni komuntu, siyafunda ngenkambo yabantu, iningi labo esuke siqala nokuzwa ngabo, kodwa siyafunda ngoba kukhona obhala kahle owake wathi ngelinye ilanga, uma uyisiwula ufunda ngamaphutha akho, kodwa uma uhlakaniphile ufunda ngamaphutha abanye abantu. Njalo ke ngo11 kuya ku12 sibe nezihambeli zethu, abanye wosomabhizinisi abakholwayo, kingdom business people, kingdom entrepreneurs, sike sibize bona ukuthi bazosicashulukisa ngokulalela uhambo lwabo. Siyafunda kanti ngamanye amasonto silanda abadlule ezimweni ezinzima kodwa bakwazi ukuthi bama, ngoba sonke sineyinkinga zethu esizithwele. Wonke umuntu unodwayi lakhe, noma singaxoxi noma kungakhulunywa, kodwa mawungavula umnyango namafasitela emizi yabantu ngo12 ebusuku kumbe ngo3 ekseni ungathola amaphile egcwele izinyembezi. Wonke umuntu enokuthile akuthwele angakwazi ukuxoxela umuntu. Siyayisifundeke kulabo dadewethu nabafowethu abadlule ezimweni ezinzima kodwa bakwazi ukuthi bama, ngoba sibuza umbuzo ukuthi bame kanjani. Namhlanje ke la eShilo kuhambo noNkulunkulu, nginenjabulo enkulu ukuthi nginentokazi uNtokozo wakaMadlala othe namhlanje uyafisa ukuthi azokhuluma nabalaleli abaxoxele ngohambo lwakhe noNkulunkulu. Ntokozo, asikwamukele sisi, sikubingelele, sikwamukele kuKhozi FM, sikubingelele, sikwamukele kuhambo noNkulunkulu. Mamzanele ngiyabonga, ngibingelela abalaleli. Siyajabula kakhulu ukuthi sibe nawe namhlanje. Usamthanda kuqala uNkulunkulu? Awu, ngingayini mangasuka kuye. Ungayini mangabe ungasuka kuye? Amen. Unkosikazi kaMfundisi lo esikhuluma naye namhlanje, sithathe sithandwa usibeke ukuthi uhambo lwakho luqalaphi, uzalelwaphi, ikuphi ekhaya nala ukhulele khona, kaMadlala ikaba. Balaleli, ekhaya kithi ikaMadlala oGunjini endwedwe, kunesigodi esincane nje oGunjini. Ngizalwe ngakhulela khona, besomndeni omkhulu ke besu 11, umntwana ka8. Engiqaphele ekhaya noma besihlwempu kodwa besiphila ngokukholwa. Bekuthi ngekho lutho umathi ngicebile kakhulu nxa ukini. Benginemfudumalo noma ngekho lutho but bekunothando ngendlela ukuthi abantu angesibona abasekhaya behalela ukuba basekhaya. Thina sibe sifuna ukuba bangakhona. So ngakhula ke ngakhulela khona oGunjini, ngafunda oGunjini ngaze ngafohla mamzanele ngekho lutho. Ngathi kuba ngifuna ukuyofunda eSacred Heart. Yeah, secondary school. Awu cha ngiyayazi leyo ngoba nami ngafohla kanjalo ngekho lutho ngathi kodwa ngemerendile. Yile ayidonsa eSacred Heart, yini lo wawuyibona ubona ukuthi mangaya lapha ngizophila. Isisekelo kwakuyinkolo. And wawubona abantwana abahleli khona engathi ba disciplined, bafihlekile ezintweni eziningi kodwa imali ayikho. Kodwa ubaba wayenesibindi, wayithi into uma usuyicelile mina mzali ngiyokwenza konke okusemandleni. So ngaye Oxford, ngangena ngaphakathi. Ngiyafisa nje sithando sami ukuthi ungakafiki eOxford ukuthi kwasekwenzekani. Ukhuluma ngobaba kuphela, awumbali uma. Uma ukuphi njengoba ukhula, iliphi iqhaza alibamba lesikhathi ukhula? Uyintokazi yomthandazo, uye lo wayithi ngicebile kakhulu. Nazo ke nxa ukimi, uye lo wayishova ujeqe makuthiwa kufuneka ukudla bamba ikukhe ukweni. Athi khona okukhona lokhu. Ngiphume ikhala inyembezi ngoba phela kuyabola lokho abafika no KFC abantu. Kodwa ngizokufuna kuphi? Kanami itrunk leli lensimbi elirastile. Wena uyaphi? Ufuna imfunda ngithi.
hamba kuyofuna imfundo mina ngizokunika uDr White ayikho new freedom yilokho engikuthola esibhedlela wayiklina nje esibhedlela wayekhona kakhulu ma wayisupporta isibambile ukuthi ubaba wayekhona financially makhonto ifuna ngakweyimali ubaba wayekisupporta lapho ukuthi ngikhona wafika Sacred Heart isikhathi sakho khona mhlambe ntshela abantu abalalela abangazi ukuthi kuphi Sacred Heart ukuthi sikuphi isikole futhi yini wayifunda ekuhlaleni ikakhulukazi boarding school ekholwayo Oxford is Sacred Heart Oxford Oxford nje ikhona futhi not far from home nje verole mawuthi between Indwedwe neverole ngokhona isikole lapho ngaleso sikhathi ke kwakusaphethe amasistela sisayi private so ke ngahlala esikoleni ngakufundayo ngafunda ukuthi la siqhamuke emndenini ehlukene so kufanele mawuqhamuka emndenini wakini wena uqonde istory sakini ukuthi kunezinto engangeke mina ngize ngicela ekhaya noma ngabe ngiyathana ngoba ngangazi sazikho kwase kuyihlaya nje esikoleni ukuthi ngavele ngabe usomahlanga mamzanele uma kuzophunya itrip kuthiwa ke Maran Hill sasivakashelana thola makuthiwa kufune u50 ngiyaza awukho ekhaya hayi ngoba nakubezenzisa ngangize ngidlale ngethishu ngithi sengiyayihenga ke manje kuhleke lokho bathi abantu ayisokunika u50 ungazi uyihenge kuze ngingahluphi ubani uma nobaba engakufundanga ngafunda ukusebenza ngokuyikhandla ngokusister Angela wayithema uthole ngaphezulu ka60% unebhasari ngafunda ngayikhandla ngafunda wayemisela ngafunda ngaleyo bhasari wayikubiza futhi esikade make wehla kancane usuthi 65 athi uyabona ukuthi kusasa lakho lenze njani uyalahla ngangenwa umqondo ukuba yiclown esikoleni ngangqoka labo phaqa abahlaza uyiclown ngoba uzama lesi simo ngoba ngiyabaza abantu ukuthi uma ukuze bakwazi ukumelana nalento kumele benze ijoke labantu abahlekisa bahlale behlekisa uthola ukuthi bafihle izibazi eziningi ngaphakathi ayenza ijoke leyo nto ngiyabazi kukhona nje ngibajwayele kakhulu umese uyabona ukuthi hayi kahle kahle ulimele lo muntu ujoka ngayo yonke into ngoba uyafihla khona into ayifihlayo uchaza leso simo yini ngangenze njalo nje isibonelo uyabonga umgqibelo sasivumelekile ukuthi siswenke ngoba sasingaswenki sasamaphinifu ngizoswenka ngani mina ngama ngayisikela isikhidi nje sejini sibukile ngayifakela isikiphe esicina la nophaqa abahlaza ngiqhamuka nomkhaba ngithi wena umadlala uhlala udlala noma kuswenkiwe ngithi ngifuna ningi-understande nje akukho mamzanele abazi bona ukuthi ayi cha ngiyayizwa le yakho ngoba ngiyayazi le okhuluma ngayo namhlanje kodwa wafunda waphasa eSacred Heart wadlula khona ngafunda ngaphasa ngaphuma ngafuna ukwenza ifundo zomhlatheli wanqaba umndeni wathi ngibe unesi kuze ngihole but abazali bama futhi bathi hamba la ufunda yakhona ngahamba ngangithatha isikhwama mamzanele ngibheke DET kwakuse ML Sultan lapho udadewethu wayesethola amatohe efamily yama-gloves uyena-ke wayesene account yaka-Fortune ekhaya wayengithengela ijini ebrown sasizehleke nabangani bami ngaleso sikhathi sithi isizi yami iminye yedala ijini ngoba phela iyona yodwa shintshe iy'kipha ugibela isitimela ngoba ufunani imfundo loyifunayo ngaleso sikhathi ukhulile ekhaya uthi uma wayeyintombi yokuthandaza wena nokholo ubudlelwane bakho noNkulunkulu bukuphi usakhula angifuni uqamba mangawamzanele ekhanda lami ngangazi uma uyakhola but ngangazi kujule kangaka engangikwazi ngangiyisikhonzi isiphathi isiphambano sifike sihlale silungise altare okunye okudlula lokho ukuthi mina ngiyathandaza hayi mamzanele cha ngingakwazi uhlangana phike nobhuti usunga kanani la usuhlangana khona nobhuti ozogcina eumyeni wakho ngaphambi ukuthi ngihlangane nobhuti nje ngiyafuna ukusho sikhona engahlangana ngabantwana ababili abahle okay so kwaqale waba nabantwana ababili ngiyalithanda leli lokuthi umusi uthi egcineni abahle so kwahamba kwanoqhekeko ubhuti kusho ukuthi wenza ucwaningo ngami ngoba waba umuntu ngikhonzeza yona so waba umuntu ofike sengathi nje uyangazi ungibonela endaweni ethile wafuna inamba yami eqala nje ukushaya ucingo umuntu ongazisho ukuthi ubani hlale ngithanda kanti ngithanda vele kunalesi sikhala sokuthi lo babo ingane vele naye ubanjwe ukwakhe ukufika vele unjani akho umuntu azathi ngiyazi no babo ingane indaba uhlala usekhaya kubo ayazi yakheke inhlansi ngiyakhumbula ukuthi ngase ngihambile nokusebenza icareer sengathi bangcono ngangisemelika ngaleso sikhathi usebenza eAmerica yes ngangifunda kahle kolofunda
hayi mangifika khona agcina zangifonele lo muntu azathi hayi sengicela ukusho ukuthi ngubani mina mezisho nganqapha ngoba umuntu engangimazi ukuthi hayibo wena udlala ngami kodwa manje senginqapha vele inhlansi njani mamzanene isiyokhelekile yokheleke nje inhlansi ubungakazi ukuthi ubani lo ukuthi ubani kodwa sengiyazi kunomuntu ongifonela ngo9 ngcola uphesheya wena yena nje bekufonele la yebo okay noma ngabe ngala uyafona kodwa akazisho ukuthi ubani mezisho ukuthi ubani yini ekwenza ungaphe nganginalento ukuthi angifisi nje ukugana insizwa ekhonze ezayona ngoba ngesikhathi ngikhula ngaleso sikhathi ngangibona odadewethu ukuthi babexhashazwa kanjani ngaleso sikhathi ukuthi umuntu oyena nomuntu mhlawumbe ochorus leader nomuntu onesikhundlanyana akhule umuntu sekomunye kodwa ke yangithi ngoba asishaye amazayoni wena usho eyakho i-experience yangaleso sikhathi kodwa hayi ngoba kuukuthi yonke indawo kumbe yilona kuphela ibandla la kukhona ukuhlukumezeka khona so nawe kodwa ukhonza khona kodwa wawungafisa ukushada nomuntu wakhona ngalesi sikhathi cha ngingafisi kushintsha nini ke la usuvuma khona angithi phela insizwe siqale yangiyenga ngendaba iqambi yakhuluma nje vele mina senginjani sengihukekile phela manje sengibanjwe yini unoxhaka kwakukanti ngizothi mase ngiyithanda akusekhona nje ukuthi iyakhonza ezayona eyaka founder ufounder weba umsunguli weba ema ubaba wayo okay so indodana yomsunguli wenkonzo lo all right so kube kuhleke usuthole umuntu uqome kube mnandi futhi sengibona umuntu angithi ngapha ngakuba wengane bengasanakile nanga umuntu unginakile but into engangayinaka kulo muntu senginake kakhulu ngesikhathi enginaka mamzane sekuukuthi sengiyibuyisa manje mase ngibulenta yaqala mayise senginaka ngithi ngoba ngithi nginabantu ababili so umuntu osefika kubeke ekhaya babona abantwana 2 hours hayi mase sihambe ebusuku bavuka ngisekho phela manje abantwana hawe ekuseni mase vuka ngingasekho hayi ngizokubuyisa futhi ekuseni mase kufanele kubuye hayi sinendlela yabona kwaqala lapho noma wami waseqala ukuthi mntanami abantwana bayakufuna manje angithi manje ususekuse umuntu bese vele yahlakana futhi hayi ngifuna ukukhokhela khona lapho angithi umuntu meze ukukhokhela wesifazane usho ukuthi ngowesifazane okhethekile 1 ufaile lapha kulo muntu adubona ukuthi unekusasa naye sekufika lo usethembisa lokho mase kuba ukuthi hayi ngoba vele sengiyasebenza mama ngicela ukuphuma nje labantwana ngihlale ngiqashe ukuze abantwana baphile kahle so sonke lesikhathi ubukade uhlala noma uma ubuka lo muntu ofikayo wenzani obudi ngalesi sikhathi usebenzani ubesebenza ngabanini ezimoto nje okay njengoba indodana kamfundisi akasiyena umfundisi yena ngaleso sikhathi nje usayilunga nje okay insizwa nje yasebandleni ubudlelwane bakho naye njengoba ningakashadi bunjani kumnandi ubona uthando lwasemafilimini ngoba nakho anikashadi kwenzekani njengoba ningakashadi angifuni ukuqamba manga mamzane lwabamnandi and umuntu mangabe lumnandi ekhombisa nokuthanda abantwana bakho kuba ibonus abo umuntu futhi ophuthuma ukuyokhokha ngoba uyakholwa abo umuntu nje ufuna ukuvela ekhaya inkinga ivela mase yovela ekhaya ke sekubhilita ama extended families o auntie bathi hayi umuntu akabhuti ngobani hayi akufanele abantu bangakhulumi ngithi mina ngobani bathi bona hayi uyabashupha amantombazane umuntu wasendaweni behlala ngakhona bona okay behlala ngakhona uyabashupha kangangokuthi uanti wami nje udade bakababa wavela waphuma ebandleni makuthi into ethi yaqhubeka wathi angifuni nomuntu akabhuti kodwa ukuthi kwenzakalani ngensizwa akho lutho lapho mina ngibona lutho phela insizweni kumnandi manje wena noma ukhuzwa uyaqhubeka ushona khona ubona ukuthi badlala ngayo umuntu wakho badlala ngayo phela ukhulumela phansi futhi akukho akakwenza mina amakhonto engidinga ukhona njalo kumnandi nje ubhuti hayi ni akho impawu ezikusolisayo ukuthi lo muntu mhlamba akasiyena lento anti uyiyona ngesikhathi nisathandana ningakashadi angithi siyayiziba impawu mamzanele uphawu lokuqala nje ngangilibone lokuthi makuthi njengoba umngani wami mamzanele uthizwe egateway avele ukuthi ngihamba nawe athi hayi nami benginohlelo lokuhamba nawe cela umkhansela uzanele base ngiqeda ukukhansela mamzanele athi ngiyabuya kodwa ngimsebenzini manje uzohlala kushaw 5 ngamanye ukukhipha kubantu bakho uyaxolisa manje kubantu sekukhona usungowakhe manje abangani uyaphuma kubona uyaphuma einganeni
yaphuma emndenini so ingane kwavala ukuthi sizohlala sihlala kanjani ke sikhola sobabili hayi vele sekulotsholiwe sihlanganisa imali yokuthi ushado hayi sahlala ke and angifuni ukuqamba amanga mamzanele ingane wayivela impela eyikhonzile impela futhi ayikaze zimbone mase ngibuya ke kokunye ukusebenza ngicathi lapho ngikade ngise angazi nganguphi kodwa ngabe ngihamba kakhulu uma ngibuya sengibuya ke manje la ucingweni sekukhona amantombazanyana ocingweni kanjani lwakhe manje wena uthatha ifoni kamkhwenyana angithi phela wayinesikhwele mama yes kwakunjalo wayibeke ukuthi nje mase ngithanana nawe ngisafuna ukuqonda akube open cell phone relationship okay unginika kamnandi ifoni siyayidlalela qinqimisa ama message sengithi mina how sekwenze yabo uyabuya phela ujabulela umuntu wakho ingane engizazi okwakungiphoxa kakhulu ingane isazincane and uyabona ngale mangiyifona lezi ingane ngiyibonayo sesine attitude nayo ngifuna ukuthola ukuthi kodwa ngaso lesi sikhathi uthola lezi zinto futhi uyahamba kakhulu wena umuntu otravelayo oya ko America oya kuphi wenzani umsebenzi wakho ngaleso sikhathi yini le oyenzayo lo mshikashika owuphushayo okukhipha nasekhaya ukise nasemazweni aphesheya iyahlekisa kumshikashika wami because wawuqondene ngqo nokulwa nodlame nabantu besifazane so ngangikade ngifundela ijournalism so ngithe mangiqala sifunda ngavela ngaba ne-interest nje kuphela lincane kuthi feminist media ngangalo ukuthi yini feminist media yangithatha ngempela u-agenda mangifika agenda hayibo kunama opportunities uyazi ukuthi ngasebenza ka-agenda yes ngangenza i-public relations ka-agenda kudala okay so uthathwe yinto yama-feminist uhambe iyona le ekisa emazweni ngamazwe yebo yona singivula nengqondo ukuthi mangabe kune-attitude nje kumuntu wesilisa uhlukumezeka ngoba phela bakudila vele nalezo zinto eyikhuluma nokuhlukumezeka kwabantu besifazane so iwona msebenzi wakho lo ngamanye amazwi ubhuti njengoba ubona ama-sign athile ukuthi hey ngingase ngihlukumezekela yini pho le yenza ukuthi ungaboni wena futhi wamzana ngeke ngize ngikutshele uyabonga ngiphuma ngidube ngithi angibuyila mase fonela umuntu oyinolimi manje akakushayi kodwa ngesikhathi sengibuya kase ngimbuza ngamantombazana amabili ilapho yaqala khona impama yokuqala wayithola impama yokuqala wathini wena uzizwa unjani uqala ukushawa umuntu wesilisa and angithi ukufunga uma ungakangeni uthi yabo uma kwangishaya impama ngiyaphuma ngiyahamba enjalo ngicabanga ngaso sikhathi wabona ukuthi kuzovela ihlazo ngoba wavela wakhiya umnyango wathi angazi kwenzekeni ngiphulukile ngiyifuni lento ukuthi nje nginama anger issues mawungacela ungisize ngiphume kule nkinga angilo umuntu ufuna ukusizwa nami sesiqalile phela sisakhumuza ngithi wadabuka nawe ake ngihlale ngimsize kuthini kuwena kodwa emva kwale mpama kubhlungu nokubuhlungu kakhulu siye enkonzweni ebusuku makufika lapha enkonzweni umuntu ushumayela ngathi akaza ngithinta ushayiwe mina yes and futhi uyabakhombisa abantu ingodiso yamnanzi kwagcina yini lapho ukushawa noma into eqhubekile eqala ngempama kuze ngesibhakela kuze ngenduku kuze ngayo yonke into semakhamba ingane nje bekuvele kuba ukuthi nje how ubhuti mhlambe ebhalile ku Facebook kwafaka ivesi na comment busy nabantu besilisa hleli nawe wena wenza ukuthi ushawu kwangena labazali kwangena yonke into mhlambe ngaphandle kokukushaya uyakuhlukumeza yini nangokukhuluma nangezinye izindlela kakhulu yabona nje ngesikhathi ngibuya kokufunda eColombia ngakhethwa ngabo wesifazane ekade evelele kuleyo course ngaphuma kwi-Destiny magazine yabona uma uphume kwi-magazine ufuna ukukhombisa ubani umuntu wakho phela ngathi mina hawu baba ngicela ukubuke nasi isithombe saphuma eGoli sashutha senza yonke into sabahle saphuma impela ngigcwele ipage ama-page awu-2 ukhulunywa ngami nje nokuthi kwenzakaleni ngathi ngimnika mamsana sasingabi nemoto lapho kuseTexini wayifunda wathi alikho igama lami la kodwa kuthiwa abantu bathandayo yini family ngithi yena ufuna kushiwe igama lakhe bayiqedula le nto ayilahla lapha imake udinwa ukuthi alikho igama lakhe kulesi story yebo istory singawe yebo kwimagazine yebo angimentionanga phela ukuthi ngithe ifamily angisho ukuthi umkhwena ngusibani bani wakasibani bani wena okushongo ngani lokho ba editha ngithi yazi uyasebenza ngalokho angibhala into endekami nangobaba wami nangoma wami nangengane zami kwathiwa nje fema ngithi rap kwathiwa cha lesi story singawe asibhali ngomyeni wakho manje na ucasula yilokho wabekezela ke kodwa kuko konke lokho wathi ngiyaqhubeka ngiyangena kulomshado ngenxa yokuthi angifuni ukuqamba manga kune support system strong yabo mangabe kwenza so indaba ineyingane
ineyingane nasekhaya kubo yabo ekhaya kubo mangikhuluma ngobaba owemzala ubaba beseshonile bashona abazali bami so ngifika khona ngisanda kushona abazali so ngithola umndeni and ngithola ubaba owenza yonke into ebenza ubaba kimi udade wabo mangibeka into hayi uyasukuma kuliwe kufihlwa ihlazo lakhe kodwa umuntu engihleli naye akakhathazekile ngesithunzi sakhe so yabo usuhlalela ifamily manje ushadeke la ngifuna sithi ukudlula ezitolo uma ngabe sibuya ngifuna sikhulume ngokuthi wangena ke emshadweni kushintshani le esiyenza ukuthi namhlanje sikhulume ngawe njengomuntu othi hey ngiphunyukile futhi ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ngicine ngakwazi ukuphunyula siyabuya emva kwezitolo sanibona sanibonani I hope niyaphila ngiyajabula ukuba nani namhlanje Siqhubeka nohlelo lethu la sithi khona uhambo noNkulunkulu ngalesi sikhathi imzuzu yama24 ngaphambi kokuthi kushaye ihora le12 uhleli nami nginguzanele wakambokazi ukhozi lolu olilalele ngalesi sikhathi nansi intokazi esihleli nayo namhlanje uNtokozo Madlala esifuna ukufunda ngokuhambo lwakhe esifuna ukubona ukuthi mapha amanothi singawathatha ukuze nathi impilo zethu zingagcini zingene la agcina engene khona yena Ntokozo ngaphambi kokuthi siyemakethe besikhuluma ukuthi uyibonile impawu zokuthi kunenkinga la kodwa uyaqhubeka wangena washada kushintshani ke manje Umyeni wenzani manje ngokomsebenzi kushintsha nje mamuzana akakangeni ngisho khona emshadweni sibheke khona ngoba siyahlala siyabonisana phela ukuthi impilo ayihlangani njobe sebenza la sebenza khona angifuni uqaba mama nakho akusebenzeka kangcono kumina kodwa manje sekuyasinda bese sithi ayike asizame le construction bhala ngempela futhi i-business proposal iphase ayithole imali ayithole igap yokusebenza aqala sebenze kube ngcono angeke ngazi kwashintsha kwi-side lakhe kodwa ngokubuka kwami ilento ukuthi makwathola okuncane ufisa okungaphezulu kwaphela sisukile enanda sahlala kwenye indawo engathi ingconywana yabo uyabona impilo ingcono and asikho la kade sisuka khona ngamanye amazwi njengoba seniqalele construction le nkampani le siyangena imali uyawubona impilo ihlukile kodwa manje kwavela ukuthi masiqala lento akusiyona yethu noma singayiqala sobabili sekweyakhe noma ngabe bambi igxathi wena lokumsekela but lento sekunjani sekweyakhe manje okay benivumelene yena ukuthi yenu lento yeba ngicane siphela unkosikazi obhala uzongisiza unkosikazi wami ngoba nawazi lento ze computer balance kuyaholwa yimo bhala i-business proposal imo wenza amalogo yimo wenza all lo admin inkampani isegameni lakhe okay uma ngabe inkampani isikhokha imali ifika eyakhe nje ukunika lokho okunike khona kodwa futhi ngosikazi kwangangikhathazanga ngoba kwami ukuthi akame phela njengendoda nayo yabo yini phole yenza ubone engathi useshintshile ubaba kuningi mamsanele kuningi ubaba bese nokuhamba nje nabantu othi mawubuka umuntu okholwayo ubona ukuthi akufanele uba nini umfundisi ngoba uthe ngesikhathi nihlangana
ube indodana nje kaBaba umfundisi umsunguli webandla kodwa yena engeyena umfundisi. Ngesikhathi nje sishada ke naye ngisiphela ezayoni ezinye yaluthi mawuqeda nje ukushadelwa mase uba nelungelo lokuthi unjani uyagcotshwa sagcotshwa kahle kahle sobabili. Kodwa before shade uthatha lolu hambo ke manje lokuthi la construction engathi kuba nzima kukhona abantu asebenza nababone ngathi bayamgadla, so usesathu uhambo ubheke eMozambique Engathi bayamgadla bamgadla kanjani ngokumthakatha? yebo. Okay. So uthi ufuna izinto eziyomvikela ngithi mina ngigule bengigula ke la benginokuthi ngibe nesifo sokuwa sengila nje sengumganile, kodwa kunaleli izwi lokuthi la ekhaya thina siyathandaza akukho kunye sikwaziyo. So umbuzo wami uthi indaba mase wena ugadlwa izinto sekufanele uhambe. Uyena okade kutshela ukuthi kuyathandazwa kuphela la ekhaya. Message yasekhaya nje nobaba noma uyabona. Uthe mesebuya yashintsha ke message phakathi kwakhe noma ukuthi kahle leyo kuthandaza kwesihlamu sikababa. Uma ushumameza la wakho. Yebo. Okay. Uma sikababa lesimntanami thina siyafisa ukuthi siphume sekwezinye indawo senze ngenye indlela ngoba izinto ayilungi nje mawulokhu ubheke la kuphela. Uhamba uya eMozambique uyozama izinto zokuyilungisa njengoba ebona bemgadla emsebenzini. Yes, kwenzekani uma ngabe sebuya? Mebuya ubuya mamzanele uyabona nje umuntu ohlala nawe ukuthi ushintshile. Into yokuqala nje umuntu ongathi uthi uthola instructions akasamthinta unkosikazi wakhe for izinsuku ezithile. Okay. So melala nje ubheka le and okwangixakayo nje udengezi lobumba nje abuya nalo ukuthi la kuzohlala imali phansi kombhede uno 2 rand oqoqoziwe. Mayikhona imali ungathatha noma yini kodwa ungawuthathi lo 2 rand. Mina ke ngiyathanda ukuhleka. Bese ngithi mina hawu masikwazi ukuthenga ama 1000 ngo 2 rand yini because ngena imali. Ngingayinaki leyo nto ihlale lapha phansi kombhede. Akuphelanga izinsuku ezingaki. Kuthiwa le ndaba ngingayixoxi mina. Angatsheli umuntu ukuthi uhambile. Ungitshelela ukuthi ngingaphatheki kahle uma ngabe hamba. Akuphelanga izinsuku ezingaki useyaphindela. Ngithi awu isikusizile le nto ayingisiza umfowethu nomfowethu ufuna ukuya khona. Ngalo la ngamamzanele kwangathi inhliziyo yami iyama. Wahlala Umyeni from 9 until 1 esihlalweni seyingane esincane secrash elinda ukuhamba. Nangempela wafika umfowabo ngo1 wavula umnyango wahamba. Ngaleso sikhathi ngathatha ucingo watshela udade wakho ngathi nayinda unyonela. Usabani yini oyisabayo wena? Ukhathazwa yini ukuthi bathi bayahamba bayofuna usizo oluthile? Ukukhuleni kwami nje umama wayengitshela izitori ngemithi nangokuthi phela ngithi asibhanqele nje bathi ungibuze eqaleni ukuthi una wawukuphi ngokukholwa ngesikhathi usakhula. Ngesikhathi sengifika ngikhule ngathi ngebomama ne level yokukholwa miyayiba ngcono. Ngase ngikwazi ukuyifundela izwi, ngase ngikwazi ukuyikhulekela, sukwazi okuhle nokubi. Yebo, and futhi ngangimbona uma esefikile endlini ngesikhathi ebuye kokuqala ukuthi ngisho kwayena emzimbeni wayeshintshile. Usakwenza kobufundisi ukukholwa kwakhe usazenza izinto wenza uqhubeka wenza kahle nasenkonzweni. Nje siyahamba noma kwangekho ukuthi ukwenza kahle phela ngoba phela njengoba ngikutshela ukuthi ayikho intombazana engayishela ingena ngomnyango. Ayikho intombazana umuntu wesifazana noma ojwayele mina nje uzombona hayi uthandana naye abaneqiniso hayi nangu bani bese sishintshela phela saziwena. Uyashela nishadile sibheke emshadweni angithi nje bese yakokuqala. Bese buya ke la bese kuba khona usisi nje ongincinza indlebe athi ayingeke khona into engekho right la khona ubaba engifuna ukhulume naye omdala spiritually. Mangifika kulo baba mfundisi akangitshela ngalutho wathi nje kumina nganyama hamba uyofasta. Ngangicasa kule mamzana ngifuna uqamba mangangena amandla okufasta ngangikhathele ngangifise ngathi nami ngingathola into engathiwa geza noma chela kwakho. Lo baba akukho kuchela kudinga uNkulunkulu hamba ufasta 3 days. Ngosuku lesithathu ngifastile ngabuye endlini kunomlilo. Ngakule ntombazana ngathi uyambona lo mfundisi wakho uthi angifaste kodwa manje kuyavutha wathi ngifonele ngathi akho into engizoyifonela yena. Ubuya kwakho kunomlilo? Yebo. Kumele kancane nje ngayimiyango ngibuya sekunomlilo. Ngaqeda ukuthandaza lama fasting kwase kuyavutha endlini. Wathi fonela lo baba. Ngicabanga lo baba wayefuna number yami kulo sisi because wangifonela wathi ngani yami ngicela uma ngabe sekonakele ungasho ukuthi mina ngikutshelanga ngoba umyeni wakho nohambo azolithatha oluzoqhilaza olubi. Uhamba nabantu ababi akuphelanga insuku engakwathi uyaphindela eMozambique njengoba wahamba ke. Asethi ke lo baba into ezokusiza ngani yami ukuthi ungayi. Mase ngivele ngikhumbula ukuthi lo muntu ahamba naye udivorceile nomnakwethu wakuthiwa singakhulumi naye. Ngavele ngambhalela lo sisi wathi sisi oshani lo muntu emzini wenu unenhlanhla wena ukuthi ubone engakenzeki mina ngiphuma kuzo zonke inyanga zamhlabela ingane ngeqese kunzima phuma ubaleke njengamanje ngoba uzokuphela umuzi wakho.
hayi ngayibikela ekhaya sashada nobaba le ndaba yakhulunywa indaba walindelwa samfola umfundisi wathi umfundisi ngicela ungayikini hamba uyohlala kubo ukuze kusasa ungathuka ngokuthi uqomile ngoba ufuna iphutha lokuthi kuthiwa uqomile nangempela ngaba ngahlala nobaba wakhe wabuya futhi after 3 days wafona wathi ucela ukuzongena endlini ngathi sasingavumelana ngokuthi uphume ukhiwa phuma ngayo uphathi ulahlekile ngathi mina hayeke zingenele emva kalokho ngahlala ekhaya mamzanele umuntu aba affected kakhulu ilento udade wabo ngalendlela ukuthi wayivela akhuluma ngathi ni ngathi khona kayibona athi niyaphilana thina la ekhaya siyakholwa awe uthi kimi uma ngabe sixoxa sizongena lana uthi ngisho indandatho yakho ethile wawu yayikade isetshenziswe wayekwenzelani lokho angiphela mina mamzanele ngemshadweni mina ngibona umuzi ukuthi ngizovusa umuzi kanti umuntu yena uzovusa ingcebo yakhe ngangayazi into ekuthiwa ama soul ties mina uzovusa ingcebo yakhe kanje ngawe ngami kanjani ngoba ngesikhathi ehambo kokuqala lo mfundisi sakuyena wasibizana naye saqondisile sifamily wamtshela ukuthi lento obuye kuyona iyisithwalo kanje umntwana bekufanele ashayeke ilo ophenduka kwaba namehlabomvu wayenomntwana omfana ayimthole ngaphandle kodwa lo waphenduka kwenzekani kumntwana waba namehlo nje abomvu ngathi anegazi uyena umntwana bekufanele ashayeke but still ubengakakusize because awumondli i-sacrifice fanele kube umuntu onjani omondlayo so lo mntwana usizakele futhi nangokucoverisha uNkulunkulu so ilahle lento wawumuntu oyilahlayo emehlweni ami wamkhulekisa wamfundisi wathatha oath wathi ubengazi yena bethi uyofuna usizo ngingazi ke mamzane lokhu njengoba ngibuya ke manje mase kuxoxa naye sexoxa ukuthi wahlala phansi uma wathi ngani yami mina ngifuna izingane ezinemoto ezisonde emhlanje ngifuna abafana ba progressive ima uthi kwasho bani kuyena umama wakhe ukuthi uma ngabe melene nawo umama kamfundisi umsunguli webandla yebo umama kamkhwayana wakho umama bishop all right uthiki kundodana ufunani uyamba angithi ngingitshela phela uma uthi uhambile undodana thula nganyama uzamela wena uyakuthanda ungayixoxa ngisho kubaba le ndaba so kusho uzoba ngiyayixoxa baba yamdina uma leyo nto ngaleso sikhathi wasevele nje asondele nje kumina athi sizokwakha umuzi ke la mawungafuni kuzocaca ukuthi umuphi umfazi osalayo uzamela wena lo ngase ngizwa ngumfundisi lo engangiconsulta naye ukuthi kahle kumuntu esewumhlabelo la uwena and lo ungene engazi so wena ngamanye amazwi umyeni wakho njengoba ehamba na even nanendandatho yakho yingoba unikele ngawo senikele ngami sekunemshado engangayazi mina ngale ama soul ties ufika vela ama souls ethanjani asefasiwe ngale ngoba enye into engona ngayo mina mama ngesikhathi esifuna ukungishada ngajabula phela ngafuna umshado omkhulu kanti bona bebefuna umshado omncane manje uyashada nomuntu ulokho ekuthethela ethi vele lento eyenzakalayo nje ufuna ukubuka kanjani ngomuntu wakho omthandayo ngoba vele fanele nibuke kodwa semshadweni uya prepare kube kuhle ngeyilanga ukuthi lokho kufanele basikwenze ngoba ufuna ukubuka ngase ngizi ukuthi kahle lento yabe kufanele kube into engathi imfihlo ngiyantshontshwa kodwa mina understand sengifuna ukuhlala isikhathi eside phela singashadile abasibona abantu ngifuna ukwazi ukuthi ikuthinta kanjani lento ikaffecta kanjani wena uma ngabe sebuyileke nalezi zinto eziphethe kwenzekani emqondweni wakho uphila kanjani ngaphandle kwami zokuqala ingane yami mhlawumbe iyaqala ukuba sexually active na 12 sengiqala ngicinga intombazane as a result wakhulelwe na 15 but kuhlangana kanjani nokuthi umyeni uye eMozambique ngangingazi mase angisekubuyilwane phela bengihleka yena umakoti engangikhuluma naye athi awuzophakela imkhovu ke manje ubebuya nje manje sebubuye kwesibili njobe kufuna ukhiye nje usezofika ame lapha athi nakho kwami uyena umama wami wena wazi lapha njobe ethi uzomvulela ufuna uzo-introducewa officially so nganqaba ke mina ukwenza leyo yinto so mase kukhona lezi zinto abantu abakubuka blankly uzuba umsha umntwana umbonisa kayizwe induku wafecteka abantwana lo munye umfana wangakwazi ukuprogress esikoleni mina ke mamzanele ngavele ngaba lesifo sokuwa futhi lento yayenzeka mangisenkonzweni makuwe kwadunyiswa kwavule bengathi ngiba ne trance ingqondo ya travela ngiwe eqimi ngangivuka sengithelwe ngamanzi ngaba nephilimi ngalahla ingqondo ngaphelela umsebenzi kangihutshwa izilwane angikwazi ukuchaza ihore ngangiphila andayona until ke aphinda futhi azongincenga ngesikhathi sengincenga ke afune lenhlobo yocansi elangasenziwa meqeda ukufuna lo cansi ngalo langa ke useyahamba uyabuya nguye no chocolate nama pets ngopha mamzanele ngathi waze ngani ngizo esikhathini
wathi hayi wena awu appreciate uphela umsebenzi ngizama ukukunika izinto zokuthi ungashodela ama sanitary pads when you are complain ngopha mamzanele wathi bephumile kwayise kwaqala kuzoqala iCovid enza lento ka Uber ngesikhathi esifree wathi usawusebenza ngo peak hour ngathi mangisesithongweni lapho kwafika umama wathi uhlaleleni lapho umbaleke uma wakho wayesashona and the shona mamzanele wenza isimangaliso because wanqaba ukubona umamezala wami ezombona ngithi mana ngumamezala wathi ngani yami mina ngiyahamba angikwazi ukubona abantu abangahlambulukile lento moya nga understand manje uyoyiqonda noma kuthiwa kuthatha iminyaka o12 and ngempela ku relationship yami nalo baba ngaphuma ngonyaka wesi12 emakhaya sithi uhambo noNkulunkulu 0716136667 mawukuthi ufisa ukudlula ivoice note balalele omama balalele obhuti balalele osisi balalele omamfundisi nomambishopi ngalesi sikhathi 0716136667 ungangena na ku Facebook ngilive lapha ku Facebook page wami uZanele Mbokazi ubone usisi lo engikhuluma naye ungaphinda ubhale futhi umyalezo wakho mawukuthi kukhona ofisa ukuthi ukusho ngalesi sikhathi imzuzu yishumi nomuvo ngaphambi kokuthi kushaye ihora le12 uNtokozo kaMadlala lo esihleli naye siyabuya emva kwalapha right sasincane isikhathi sekudlulile seksekwadlula too much Sireti baba mosure sibahla manje ngimncane base ngimnyama ngene indulu Hey man. Aziziningi ayibafethu siyafunda siyakhula sivuleka amehlo bese sibuka impilo yethu bese siyathandaza ukuthi uNkulunkulu ngiyabonga ukuthi mina ungiprotectile ngoba njalo masilalela uhambo lomunye umuntu ila sibona khona ukuthi kwesinye isikhathi siyakhala nje singazi ukuthi kanti abanye abantu yiziphi izinto abayebadlule kuzona bese uyabona ukuthi hayi baba engathi ngisheshile ukhala esisi uthi kumina Umyeni wabuya nezinto yini le eyisimanga ke angifuni kodwa uchaze ama details ukuthi uyini le yagcina
ithi yazini iyangikhipha la ekhaya ngiyabaleka manje ngiyahamba ngifuna ukuthatha lokho ngaphambi kokuthi ngithathe abalaleli ngifunde futhi nemiyalezo yabo abayibhalile lapha yana ku Facebook. Kopha mamzanele wophe ngathi uzoshona wophe ngathi uyamiskera kodwa lapho lo muntu ukugcinele la endlini ingane ubuyithola usunayo bengibamba siphunyuke kodwa mangabe ngisabambile nobebona kuqala ukuthi ngibambile uyongiphatha njengeqanda kodwa maseke mayiyaphunyuka umntwana unkosikazi oyisule sibelethe sinjani lesibheke phansi sakho uyojezela ukuthi wena umiskerile ungelawo amandla okubamba le nto nami ngikhulekela mamzanele ingane kodwa ngiyambonga namhlanje uNkulunkulu ukuthi ayikho into connection akekho umntwana wami naye so mangivuma ngibaleka ayikho into engibuyisela emuva yini leli langa lafika la wenza khona lesi sinqumo sokuthi ngiyaphuma la angeke ngiyingcobe ngithi kwakuyisinqumo sami mina ngangibaleka ngithi ngiyabuya ngoba ngangisabalekela ukopha umama ethi goduka uye ekhaya kodwa ngathi mangifika ekhaya ngathi mangivala amehlo hayibo lo muntu ngijaha noma engekho mabe ngitshela basho amabutho kangimbone engekho khona ngabuthi ngiyahlanya phela ngathi ngicela ningivalele endlini enzana amabutho into yokuthi uzwe imsindo na umuntu ekumemeza makwalala uyangitshontsha ngemoto ukuyise enyangeni ekude uyakubiza yonke into kodwa uthi kumena khona isimango wasibona ngifuna usisho kodwa ngifuna utshela abalaleli okuyona into eyakwenza wenza isinqumo sokuthi angibuye njengoJoseph yayikhumbula indaba yengubo ethiwa unkosikazi ethi akambambe ngabona lapho ukuthi namhlanje angeke ngize ngiblame umunye umuntu ngithi umamzanele wathi kuphume emshadweni wakho kodwa uNkulunkulu wavela wadonsa leya bad shit mawusuhamba uyifake ngoba phela uyopha uzohambe ne bad shit kanti kuleyo nto kubuyela into enkulu and mebuye umyeni ulaka yenalo uhambe nani ngangazi ngathi mina ngihambe nensipho ngizokukhokhela ngibona after 2 days lento ukuthi ngihambe nesimanga asikwazi ukusho lokho kodwa wabona into eyisimanga okuyona yabona ukuthi hambanisa Mamzanele ngasho khona uanti wami wasukuma ubabekazi ngahlala na unyaka wonke kangingaphuma eminyango ngifuna ukwazi ke sisi ngenxa isikhathi ukuthi utrainiwe wena usebenzela inkampani ekisa ngisho phesheya ekhuluma ngokuhlukumezeka kwabantu besifazane kodwa wena ohleli sonke lesi sikhathi wena obekezelela konke lokho ngamanye amazwi uzothi singabablame abantu besifazane uma kwesinye isikhathi beyithola behlukumezeka kodwa umuntu ehleli ngoba kuyenzeka kuthina sonke impela kuyenzeka futhi enye into engangayikholwa mina mamzanele ukuthi uNkulunkulu wangivulela yona mina ngangakholwa ekudlisweni ngangakholwa ekuthakathweni kodwa ngase ngitholile futhi ayuqale wakusebenza nje kahle umyeni ukuthi ulokhuze and kuthe mangikhuleke ngempela abazalwane bangikhulekela until the day kwakhona izinto eziphumayo kumina ngakhulekiswa kwathi ingqondo yakhe izobuya ke manje ila yabuya khona ingqondo yami mamzanele ngakwazi ukuqala phansi ngakwazi ukubhala iproposal ngangaseyazi laptop yini kwangathi iyadansa and wayesho mhlazane ngihambile athe mina ngumfocus bani uzobuya sengikhokhe kakhulu ukuthi ungafana ubaleke kalula kanje wakusiza uNkulunkulu wakukhipha nje ingqondo mayibuya uqala phansi uyakholwa uqala phansi uyaqonda ukuthi ungubani uqala nokusebenza ngoba ngamcompromise uNkulunkulu ngase ngifuna ukulungisa kakhulu lo muntu then ukulungisa uhambo lwami and ngithema ngabe ngaze ngathi kulo mfundisi ngeke ngiyasaba cala ningise eMozambique nami ningicabe wathi uzofa yonke into efika kuwena thani ngegama lika Jesu yo ake sizobalaleli bethu abambala Mamzanele into engiyibuka la amandla kaNkulunkulu ngoba kuyathatha ukuthi lo mlisa lo uzokusisi esela sakwazi konke azokwenza ngaye kodwa uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu uhamba nawe ungena nawe la ungena khona futhi uzaphinda aphume nawe hayi sanibona usebenza ifikalweni ngalendlela unzima la ngaphandle ingakho ngila ngikhona ngila ngithi ngiyofa naye khona ngoba ukhona futhi baphila yabo #eshilo mamzanele mbokazi ngilalela uhambo lapho nodadewethu hayi kunzima kunabantu abadlula ngaphansi kwezimo einzima kodwa ubone ukuthi ukukholelwa kwabo nokuthembela kwabo uNkulunkulu kuyabasiza kahle kuyabona ukuthi udadewethu kwafanele aphume efile lapho kwafanele kube uyena umhlatshelo walezolwane engathi ngahlala njalo ekukholweni angasuki kuNkulunkulu ukhetho mzobe lo ngingwasempangeni ePort Stanford mamzanele
Wow, ameni mamzanele kanye nesambeli sakho. Laze lanzima udaba nohambo lwakhe kusiyami luyashaqisa. Uyabona nje mawusuzwa ukuthi le nkulumo yakhulunywa umama ukuthi ufuna yena amadodana kanjani, hamba ngemoto enjani. Uyabona nje ukuthi umyeni kasizingcindezi wayeyithole ngapha kumama kuzaza ngenele zonke lezi zinto ayezenza ezimbi ezimkhuba emibi. Uyabona futhi ukuthi uyabona nje uthando baqinisela bethi alibona phela usisi washeshe wayibona lento kusaqala nje lokhu nazo lezo mpama okwakufanele kaqhele lapho ke kodwa ke wahlala laze lazima uhambo hayi kulungile usiphelele nje angaswahlabise. Yo, siyabonga kubalaleli bethu. Sisintokozo Madlala, uma ngabe sesiphetha namhlanje. Uthini kubantu besifazane? Abanye bahleli bayayibona izinto. Uthini nasekukhulekeni ngoba siyayisijabule sithi umuntu uyashada, sijabule sithi ushada nentokazi enezimali zonke kumbe ushada nensizwa enezimali zonke. Kanti asazi ukuthi balande izinto ezofika zibahluphekise la ekhaya. Uthola ukuthi uNkulunkulu bamkhiphe ngaphandle ngefastela. Base beqala enye indlela engayona indlela kaNkulunkulu egcina ibahlukumeza kumbe bayisekufeni. Ukodwa mamzanele ikhona incwadi yezakha ethi isibusiso sika Jehova siyacebisa asinezele usizi. Sondela kancane mawuphinde. Ukodwa kukhona incwadi kwizakha ethi isibusiso sika Jehova siyacebisa asinezele usizi. Lolela ngikhipha ukuthi nganosizi kangaka ngithi nginesibusiso. Ngalahlekelwa izinto kangaka ngithi nginesibusiso. Ngalahlekelwa uqobo lwami kangaka ngithi nginesibusiso. Konke engangikufuna kwenhliziyo yami amagugu ngisho icareer yami leme ngikhuluma ngayo iyaphela because wena ukuthi mangabe ngafundi uyotrain eGoli awuvala umnyango. Uhamba 3 days awuvala umnyango ukhokhelwe lapho. Sefuna uqambe ngikulile ngibena attack usebenza kanjani. Wakhipha uNkulunkulu njengamanje une foundation unento oyenzayo sebenza kakhulu nabesifazane nabantwana sitshele kafishane ngako ngoba isikhathi seside. uNkulunkulu wangikhipha nje kakhulu ngabona ukuthi angikwazi ukuphuma bese ngiyathula ngoba sibe nebhadi sangathula abantu abakhulumayo. Ngaqala Women and Girls Footprints le found Rise Up for Gender Equity. Waphesheya nawo. So inhlangano yakho ithola izimali phesheya bese usebenza nabesifazane nezingane. Ngase ngithi lokho ngoba kungumsebenzi futhi kungindethela isinkwa. Angivele ngenze lokho esengizonikela ngakho emzimbeni kaKristu. Ngaba neWomen and Girls indaba. Ukuthi kukho konke simzamo konke asifane nowesifazane wemopho. Ozofuna ukuthinta umphetho. Nami isixuku sasingihlehlisa. Kwaphela ekhaya kuzothiwana. Awusasebenzi. Uhamba usebenza wahlala ubuye yapi kodwa ngathi angisabuki lutho ngizobona ukuthi ngiqala ngani ngibuya nani ngedwa kanje anginalo ngisho isenti account kodwa nakho la ngikhona namhlanje akulula kodwa kuyenzeka. Elokugcina ngifuna ulisho lokuthi uma ubona ama sign kusaeli enze njani umuntu wesifazane ngoba nawe ukuba wasukuma ngalesa sikhathi sempama yokuqala akubi ngcono kuba worse and ngifuna ukusho ukuthi mina into yabe yangidelayisa kwaye kwaphela noma iminyaka emibili engangithinti kodwa la ngithinta khona bayisengishaya kubafu ushabela into ke kuyichaza ukuthi ushawelani. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngicela unikeze abalaleli imininingwane yakho abafisa ukuthi bakuthole kumbe bakumeme kumbe bakulandele einkundleni zokuxhumana. Ntokozo kaMadlala lo ku Facebook uNtokozo kaMadlala Sweetness ku TikTok uNtokozo kaMadlala the warrior herself bangangithola lapho and siyaba neWomen and Girls indaba njalo once ngonyaka. Ntokozo kaMadlala ku Facebook yebo na ku TikTok yebo the warrior herself. Ay siyabonga kakhulu sisi uNkulunkulu akusize engathi ngabe siyafunda sisithathe isifundo la sivula amehlo sithandaze sibathandazele abantwana bethu sibathandazele esibathandayo uma bezongena emshadweni ngoba namhlanje awazi ukuthi la ungena khona mhlambe wena osube umhlatshelo ngaphambi kokuthi ungene wena ozogaya umcebo. Igama lami nginguzanele wakambokazi eShilo u9 to 12 njalo ngesonto sekhona ke uNongcebo ozohlala nani anikeze izingoma ezimnandi nezimtoti nisale kahle. Kale kahle bangani bami. Bye bye. Kusinye isikhathi anginginaso istation.